Ibhoza yamabhoza bafethu. Ibhoza yamabhoza ifikile eSouth Africa, ziyakhala bafethu. Ziyakhala noma kanjani bafethu. Ibhoza yamabhoza ifikile eSouth Africa, ziyakhala kubhizi kabuhlungu kabi bafethu. Ngithi bafethu, sikhuluma ngento zamajoke thina la ekhaya la. Sikhuluma ngento ejulile ezi-serious kakhulu. Ngoba vele sesibonile abantu abaningi badlala ngabantu la ngaphandle. So la kamkhulu Gwebindlala la ziyakhala bafethu. Uma ufuna ukuyiprova le nto le noma ufuna ukuyibona, you are welcome. You are welcome to home to Mkhulu Gwebindlala. Ngaphandle kwamathandabuzo ngeke bayilokothe and ngeke bayithinte. Angifuni uyazi ukuthi ubani uqhamuka kuphi kwathini. No. Welcome. Uma ufuna into zamampela noma ufuna izinto ezijulile for impilo yakho, ungathathi impilo yakho uyibeke phezu kwesinye isandla somunye umuntu noma uthathe impilo yakho uyibeke emoyeni. Zimisele ngempilo yakho, iba serious ngempilo yakho ngoba ngaphandle kwakho akekho omunye umuntu ozoyilungisa impilo. Abazi nex, ngibatshelile angiphathanga nex esandleni kodwa power enginayo it's too much bafethu. Ungangibona ngihamba ngamanyawo, ye ngi-dangerous bafethu. Ningibuke kahle, ningibheke kahle, ningibuke ukuthi ya lo mfana lo ungozi. Angizange uzodlala mina, ngizosiza abantu ngempela ngeqiniso. Angizelanga amajoke futhi. South Africa ngiyanithanda, ngithi niqaphele kakhulu ngoba amaqola maningi la emhlabeni. Niziqaphele, nizigade, niyazi into eyenu eniyenzayo ukuthi nifuna ini empilweni. Kubalulekile kakhulu lokho. Ungahambi ungena ufuna noma yini ungazi ukuthi into oyifunayo ufuna yini empilweni yakho. You have to know ukuthi into oyifunayo empilweni ufuna ini and then uthole into ezoba right for ukutshintsha yona impilo yakho. Kubalulekile leyo nto leyo. Ngithi South Africa ngiyanithanda, ngithi salute.